Akuqali ngale numbers zaseParliament. Kuqala ngokuthi uIEC scientifically usitshontshe lama numbers angeke asinike imajority kwaZulu Natal. That's why sisenkantolo. Sisenkantolo because sitshontshelwe systematically ukuthi u50% singamreach. Siyawabonga lamavoti abawabalile in any case awethu. Kodwa siwafuna yilabo abafihlile. Yes. Yilawo abawebile. Sisenkantolo ke abantu ke bathi hayi umkhonto withdraw icase ngasi withdraw. In fact, uIEC uyifaka enkingeni kakhulu ngoba safaka amaphepha. Barespond. Bayifaka enkingeni engaphezulu kwale kade siyicabanga. Sathi sifuna ukwa-edda amaphepha manje. After sebebona sesifuna ukwa-edda sebethikithike manje. Sifuna nikhulume ngaloko kokuqala. Usana ukusijaha ngithi yitho sifaka icala. Yebo. Sibafaka enkingeni ke comrades because sizoluwina lecala lama elections azoqala phansi sifuna ukwawonisha nalama. Labantu abaganganga kancane. Bagange ngempela futhi. One, bagange because ilip enani ibhala njengama-party agents ukuthi sithole inamba engane. Ayifani nenamba e-capture show IEC. Yabona-ke masenza iy'balo throughout the province and throughout other areas ezingekho la kwi-province. Siney'namba ezisitshela ukuthi funa ngabe u-2/3 majority esasimemezele sinawo. Number one lo. But number two, sonke uma sisebenza ngemithetho esilawulayo no IEC unemithetho emlawulayo. Yes. Baphula imithetho okuyiyona eguide ukusebenza kwabo. So yiphi kanti le mithetho eguide ukusebenza ka-IEC uma bezophula the very same laws? Siba expose le because siyifaka i-case on the basis of ukuphula imithetho okuyiyona ebaguidayo. Yebo. Now sizoke siboneke inganekwane sobe siyenze enkantolo kuba yihlazo ukuthi sinabantu ekufuneke ngabe basigadela umthetho bagade ukhetho kodwa yibona bakuganga. Now ufuna si-understand-heke akusukuganga okunormal bathunyiwe abelungu ababa-11. Yes. Abelungu angeke bavumele unqamalala phansi because bayazi ukuthi uthini makufetha unqamalala. Funeka zonke iy'gebengu ekade y'ganga siyibona. Mara okwesibili bayazi ukuthi akabafuni abelungu. And nani funeka ijwayele ukuthi abelungu ngeke banithande nani. Because niyi-product yomuntu ongabafuni abelungu. Uma umthanda umlungu funeka ushintshe namhlanje. Hey, Nkosi yami. That's number two. But number three, comrades, uma ngabe kuphethe umkhonto wesizwe South Africa isithunzi somuntu omnyama siyobuka. Yebo. Funeka ucheck-e abantu abafande i-ANC ngama-elections, abantu abafande i-DA, abantu abafande i-IFP, ama-million. Labo bantu bahendishwe endaweni eyodwa eStellenbosch. Hey. So manibuka leya GNU, i-government yama-puppets. Yes. uRamaphosa there is nothing azoyenza engabuzile eStellenbosch. Yebo. Uzobe khuluma kusasa enze state of the nation address usibhalele kwasona. So la kwaZulu Natal is the same thing. I-DA, i-IFP ne-ANC inama-handlers afanayo nabelungu baseStellenbosch. We must not be confused. This is part of umzabalazo omusha. Umzabalazo wokulwela isithunzi sethu njengabantu abamnyama. Kodwa sisodwa lesithunzi singaphansi. So into esiyenza-ke la enkantolo. Yebo. Kodwa nikwazi futhi ukuyigada emakomiti. Angithi manje yithi siphethe umbuso kufanele senigade ukuthi ni-spenda kahle yini abantu imali yabakhokhi bentela. Uma nithi masithi sifuna i-service delivery iyaya yini kubantu. Manje ngoba likujwayela ukutshontsha anisafuni nokuthi siphathe amakomiti efuneka nigade. Yes. Asikwazi ukuyivuma that's why sila enkantolo ukuzoqinisekisa ukuthi i-transparency, i-democracy, i-rule of law nendlela ekuspendwa ngayo imali abantu bakwaZulu Natal kuyababhenefithisa yini. Ile nto esilethela